bafana bahloniphana Kawami loyo No stay. Abafana abaningi abazomfuthi. Kana zabe kubina kuphi lafunyana khona lo manje manje ubingelela umathinto acebisa into umshalaza lo umshalaza labadala zamqoma sangoma sayi sekho mobile ngefico social ngathi ngathi umntwana umuntu onkomela nonkomo bawushela lwazi kanti ubaba ngizala umgogodwe nalo umshaya sangoma kusazophula amahlamba wale nganadada nadada mama bezobele nganayo kana ngamkhonazi umshaya sangoma kusazophula nitshela mina njalo intombi umagadla hlahla zamsondeza umagadla hlahla zamsondeza mfana gadla kwazami indungu ngabe kade wabashaya noma udala lamina ngobona imthacasana nje ongoyenza umlungaza umara zenzo nzimzisa ubukhala bamazinya onkonze emnyama mhla usonto amatsheni bathi nqinda kanti lo luthuthu lamajawa amabili Ngale bathu lapha siyabingelela siyakwamukela futhi mawusula lapha qala sicela subscribe phela bese siyakwazi siqhubeka nenkulumo right lapha sesibonile video lapha ku live kamthandeni bencoma khona umzukulu ukhipha i-album emnandi kanti nenhlonipho futhi lapha khona abanxusa kakhulu abanye abaculi ukuthi bephinde behloniphe ngendlela esimanga lapha khona umthandeni benomshovo bephakamisa ukuthi nansi ingoma ekhisha umfana emnandi bebedlala lena ethi elawini ivila laselawini right ngane wethu ngaphandle udansa isikhathi sakho asidanse video supporting the local business. Yes. Supporting the local business. Yeah. Up. Supporting the local business. Umzukulu abafana bethu. Hayi umzukulu abafana bethu lapha. Bafana abancane, bafana bahloniphana. Kawami loyo No stay. Abafana abaningi abazomfuthi. Uyijabulele le video kanti uyabona futhi ukuthi sikhulumayo kusokuyiqiniso sicela ukuthi ke usubscribe uphinde futhi ushare uphinde ucommente uma thina cebisa ngabe nebusiness ngabe nani ofisa ukuthi sixhumane ngayo sikuvezele kule channel sikuvezele kulo mbukiso sikuvakashele esikolweni sakho sikuvakashele isitolo sakho sikuvakashele la usebenzela khona ngabe uyathunga ngabe wenzani sithinte njengamanje ku 079 841 41 futhi 63 ilapho khona uzosithola khona ukwazi ukuthola ama packages ethu njengamanje asashipile akafika 100,000 views kanti masifika 100,000 views so sesena ama packages ambeqolo kanti futhi afodekayo wena ubhalile uma thina cebisa ngiyanithanda ngaphansi kweGolova TV siyabonga